sengamxolela because ukubuya kwakhe ekhaya segula engasakwazi ukwenza lutho uma esezoshona ubaba kunamazwi wakhuluma kumina sasiba u2 endlini yabona makuthiwa umuntu usezoshona vela sinde akhuluma behappy nize nijabule nithi hayi bo usengcono useyaphila bese ezobhoda sibala soke hamba lo muntu kwagathi nje ubonisa ukuba ngcono ezobhoda yeah so baba lele ngibheke phezulu kanje angazi kwangazi ukuthi kunento engiphaphamisayo ngivela ngaphaphama ngavula amehlo angithi ngivula amehlo ngivuka angithi kuyakhanya kunonyezi phandle so kuyakhanya nasendlini ngiphaphama amehlo aqondana nawakhe umeduze kombhede ukhulumela phansi uphethe ummese uthi ngizokubulala iphi imali yami You to go and watch that one because this will be a continuation. So we're calling this part 2, mainly because there's a lot that was shared there, but also there was a lot that was left out. And just too many people reached out to us saying, we want to find out more, how is she doing now and all these things. Ladies and gentlemen, today again, we have Umam Dlamini. Dlamini, thank you so much. Siyabonga. Amen. Siyabonga. Amen. Ma'am Dlamini, so this is a part 2. I'm not going to do more on too many things. I just want us to shoot straight. Are you comfortable? Yes, I am. Amen. Okay. On part 1, you mentioned Uti, who auntie used to abuse you, beat you up and all these things. And the last time she did that was a few days before you got married. Yeah, a night before. The night before you got Yeah. married. Sure. Can you take us just from that moment? Now you get married. What happens? What's your relationship now, auntie? Because now you are a married woman. Okay, ngiyabingelela bonke abazalwane nabo bonke nje abasibukele namhlanje. Ngiyabonga kakhulu mfundisi Mathibela ukuthi uzongi-interviewer about my life, about my journey noNkulunkulu. Yeah, this was about God, not about me. I was just a vessel nje uNkulunkulu ayisebenzisa ukuze kusizakale wena ubukele namhlanje. So before ngi-answer any question bengifisa nje ukwenza le disclaimer. Okay. Ngiyabona abantu ba-comments abaningi abantu bathi uphu aunt masimthuma uphuthu. Which means abantu they are very angry and abanye bayitshela ukuthi no into scripted lena, there is no way ukuthi umuntu angadlula entweni kanje, more especially umntana wentombazana. Because honestly mina mangikhuluma nge-childhood yami ayikho into engikhulumayo ngaphandle kwe-abuse. Okay. Because from year 2000 until ngishada yona impilo bengiyiphila leyo, understand? That was my daily life. Okay. So yeah, yona childhood enginayo leyo, anginayo lento ukuthi I remember ngeChristmas sahamba ngathengela impahla. No, I've never experienced that. So yeah, my aunt is still alive. Okay. Yeah, I believe that unabo 59. Okay. Maybe? Yeah, because I'm 1967. All right. Yes, so impilo bengishilo ku-episode 1 ukuthi ayikho right. Mina ukugcina kwami ukumbona face to face ngamgcina 8 years ago. 8 years ago. Yes. Sure. Ngamgcina the day ngiphuma ekhaya ukuthi Okay. ngiphuma ngiyoshada ngoba Yes. ngaphuma ngabo 3 ekseni so siya emshadweni. So ngayitshela ngakhumbula ngitshela nobhuti wami ngathi kulesiZulu ke sithi yo liphume nobovu
usukuthi no more. Yeah. So ngathi mangiphume egateini ngasho kanjalo ngathi Nkosi phinde ungibone ngisho kuthiwa la engiyakhona impilo ayihambi kahle kangakanani kodwa I'm not coming back here. So ngamgcina lapho mina uAunty. Konke nje bengikuzama ngikwenza like ngithatha umntana wakhe ngimisa esikoleni bengikwenza over the phone. Sengila ePretoria ese KZN. Okay. Yeah, ngimgcine lapho. But khona la engifuna ukubuyela khona kancane if you maybe you can allow me. Yes. Angifuni ukuyidlula la because those people ibona ba contributile towards my healing. Yabona? Okay, mangiqeda umatric wami ngiye ngaba ne gap year. Okay. Kule gap year engibe nayo. Yeah. Ngiyayibona zonke izinto Aunty angenze zona. But khona incident engeke ngize ngikhohle. Ngiyayibona le attempted rape, ngiyayibona le ukuthi angishaye abantu mebengiphi impahla izingane zakhe zichuze ezithandayo zithathe yabo kuningi ayikwenza but yabona this incident I don't wanna lie ngisakhule ukuthi uNkulunkulu makangihile kuyona. uAunty mangiqeda umatric obhuti bami basebadala sebe ngasahlabele bengahlala ekhaya baxoshile. So basebesebenza so thina wayebona ukuthi engazuthi izingane kabhuti wakhe akufani impilo compared to ezakhe izingane. Yes. Wathi uAunty yabona nje into engizoyenza ekhaya bekunama site amakhulu bekumuzi bese kuba ne site nje yabo. Wathi nje into engizoyenza udayisa wonke lama site, ngidayisa wonke ama sites wasekhaya ngoba angifuni lezi ngane zabafana zibuye la zizothi phela umuzi kagogo wazo yabona mase ngishonile zilwisa izingane zami. Yazi mangikhuluma la I'm even shaking man. Ngiyasho ukuthi into engakadluli kuyona le ngizokhuluma ngayo manje. Okay. I pray ukuthi uNkulunkulu angisize ngihile. Awadayisa uAunty ama site, mayedayisa uAunty spenda ke imali nengane zakhe. Kwasekusele nje imali encane yabona wasibiza ke mina nobhuti wami omncane koyithina sasisele ekhaya. Wasinikeza ama 200. Wathi ayangifuni ukuthi ngidle imali emva kalokho mina ngikuba ngathi nginika ngalutho 200. Yes 200 rand isite wayedayise nge15,000. Sure. Yeah nalokho 15,000 yabo umuntu ophuza utshwala ongalandaba nemali angeke uthengise site yasedlangezwa ngo15,000 because kune university abantu bakha ama student accommodation. Yes ama student accommodation so site nje edlangezwa it's very expensive angeke uyithole below 80,000. Sure. That place. God cela ngiphabanzi. Sure. Yeah yona into eyangilimaza kakhulu leya. Okay mayethengisa uAunty site asinikeza lama 200 rand ngibonge mina angazi namanje ngisayibuza ukuthi uThixo wangidala kanjani. Mina ngiyakwazi ukuvalela ipain ngithule ngathi akwenza ngalutho. As a result mina uAunty wayethi mangishaya ngigqimiza odongweni kwakufika lapho khona ngingasakwazi nokukhala ngithule. Sure. Izingane zakhe uthola ukuthi cause uAunty izingane zakhe zazi disrespectful kakhulu yabo abanye bebhema ama drugs nani bemtsango. Babelwa ke noAunty wayengabashaya. Yes. So kokunye khona lo cousin wami omunye wayengithanda ke yena wayethi uAunty mayengishaya amdonsa amwise phansi. Sure. Asiyini wena Aunty wamenzani umphume yabona amxakazise ngamazwi bonisa ukuthi umntana ongekho respectful. So nginjalo you understand wayengishaya zadele. Okay ngibuyele back endabeni esite wayithengisa ke ama site uAunty anganankinga naleyo nto leyo. Into eyangilimaza kakhulu namanje ngizamnxusa uNkulunkulu ukuthi ngixole. Ayenze uAunty ileyo ukuthi thank you. Ileyo ukuthi eseyithengisile ke site nezingane zakhe. Ngisho nathi cousin mama kwangabantu abanjani babentshontsha. Okay. Because uAunty mayephuzile ukuthi mayelele bamkhuthu uzothatha imali yabo. Yes. Kwathi sekusela imali encane about 5,000 nje ngoba ngezwe ngayo Aunty bayintshontsha yonke. Yonke. Yes cousin wami.
ayintshontsha imali wathi nje auntie yabola imali le kwaba into serious impela ekhaya wathi le mali angeke ithathwe ingane yami engizalayo yacaca ukuthi ithathwe umuntu engamzali ngoba nakhakana ndaba nami. Oh, it was tough. Wangishaya like wayetla sembe uhlangana nami ekitchen mhlawumbe ngiwasha izitsha avela ngisakaze ngempama ngolele estofini. Kwesinye isikhathi ngithi ngihlangana naye mhlasimpe phandle ngabe ngiyopheka avela ngifumbe ngempama ngangiphilela ukushawa nje every day kuthiwa ngitshontsha imali. Lapho ngumntwana osindisiwe okholwayo ekhaya bayazi ukuthi angaze ngatshontsha ngisho 10. You understand? Ngilo mntwana nje vele ongana self esteem ongakwazi nokujola. You understand? Wangishaya auntie wangishaya le nto lena ya last about 6 months if not more. Serious? Yes, ehlale ngishaya nje. Khona lapho khona wahamba wayenyangeni wahamba nokhazini wami omdala ethi uyo check ukuthi ubani uthatha imali yakhe. Angazi ke ngoba wabuya wathi inyanga ithe imali iseyinganeni zakho. So mayesho njalo wathi kodwa phela kusho ukuthi uma yethethe inyanga imali iseyinganeni zakho nawe njengoba ula ekhaya uyingane yami. Sure. Okusho ukuthi inyanga kahle kahle ibengqina ukubiza wena ngegama uwo thatha imali. Hayi wangidonora wangishaya auntie. Kwangagcina lapho kwavedlula iviki wahamba nami ke manje ngisenyangeni. Lapho ngisindisiwe into eyinyanga ngihlangana nazo. Ngisaba ngisho ungene egate lomuzi wenyanga. Wahamba nami enyangeni nokhazini wami. Afike kwathi lo baba ngiyakhumbula amazwi alo baba awasho. Wathi lo baba Madubi ulwisa umuntu wrong. Sure. Kodwa into ezokutshela yona imali ithathwe ingane yakho. Sure. Ngicela ukuthi mawususho ngoba lento engizoyenza mina izokulimaza kakhulu. Ngicela ukuthi uhambe ekhaya uyocabanga ukuthi ngiyeni umuntu othatha imali yakho umbone yini ngombala. Hamba ekhaya ubuyise ucabangile kahle because mina ngizokwenza izinto zami la ezongenza ukuthi umuntu othatha imali umbone wena. Okay. Hayi wathi auntie no. Hayi angifuni ukwenza into embi asambe. Hayi sahamba. Ukusuka cause sasisuka ngaSongoye High School. Siye ekhaya kwi distance nyana. Wayethi mayehlangana nabantu mhlawumbe igroup yabantu nje angishaye. Athi nimbona nje lengane intandane ngiyayondla kodwa iyangitshontshela bona ezama ukubukisa kulabantu la. Yo inhliziyo yami. Ngiyesaba into eyihlazo. So le nto iyona into eyangilimaza because wayimolona waliqeda igama lami. Sure. Waphinda wangagcina lapho wangisa enyangeni yesi3. Yayesesikhawini hamba nami futhi nomunye ukhazini wami. Emateksini esikhawini lapha ya emall sizogibela itekisi ekseni ngeke ngithi kusokuno line abantu bezogibela. So wayenza sure ukuthi lapho khona abantu kumele angishaye phambi kwabo bese yakhuluma. Asho ukuthi nimbona nje lo engibiza ngenhlamba ke ekhombisa umuntu osifazana ongayiphethe kahle. Nimbona nje lona ukuthi kanyoko ubani ngayisiza lengane ngayicosha ifelwa abazali namhlanje ngitshontshela imali. Inhliziyo yami lapho ngiyaziwa ngidumile endaweni ukuthi ngiyakholwa because ngiyashumayela ematendeni. You understand? Esikoleni futhi high school lapha engangifunda khona bengishumayela kuma assembly. Esikole sonke nje ngiyazi ukuthi uma umfundisi lona yo angishaya phambi kwabantu kube khona abamkhuzayo hayi abekingane hayi miyeke yabona leyo nto leyo. Safika enyangeni sangena kulendle encane esikhawini. Yo I'm even shaking. Sangena kule ndawo yasesikhawini inyanga nje umuntu wangaphandleke ngakhuluma isiZulu kahle. Wamtshela naye wathi mama imali ithathwe ingane yakho. Ngicela uhambe uyocabanga kahle ukuthi uyafuna yini ngiyenze lento ezokukhombisa ukuthi ngempela imali ithathwe ubani. Lo muntu uzobonakala ngombala. Hayi nalapho futhi wathi hayi ithi ngiyocabanga kahle ekhaya. Wabelesela mina ngenduku. Bangishaya until kuze kufike umngani kakhazini wami ababephuza naye. Fike ekhaya azothi hey mama mina iyangidla lento. Umpume ngiyazi ukuthi uyamshaya every day. Imali ithathwe umntanakho. Cishe ngamsho ngegama. Ithathwe umntanakho. Wayithatha ngaleli langa washi date
wathi mayethatha saphuza ubusuku bonke kwanembula kwakunendawo esikhabeni kuthiwa wanembula uthi besidla ama ribs laphayana imali nje ithathwa uyena and wathi nje ngeke ingane yami yenze lonto wathi nje ngisho ngambiza ngikhona ngiwilling ukuthi yes ngiwilling ukuthi kuphela ifriendship unokuthi uhlukumeze lengane kanje lengane iyakholwa angeke izithathe imali mina ngiyakutshela ukuthi imali ithathwa ubani Yes. hayi kwangazuthi uyangiyeka ke lo 3 days but kubuye kuvuke athi ngeke noma mhlasimpe wena omtshelile ukuthi akatshontshe imali yami leyo nto iyona nje uNkulunkulu angifisa ukuthi ngidlule kuyona yangihlukumeza ngenye indlela yangihlukumeza ngenye indlela ngiyakhumbula ukuthi kwakumele ngigraduate ecollege engangifunda kuyona wathi nje angeke uzuye kwi-graduation sho ukuthi uma uya kwi-graduation ubusebenzisa imali yami Just to ask, when you got married, who officiated your lobola negotiations ekhaya? Okay, my brothers came back. Okay. Immediately nje ngibatshela ukuthi kunomuntu ufuna ukuze ekhaya obhuti bami ngamabhuti abawu2 abangama-twins abadala ukuyibonisa abadala because i-first born kababa yashona so kusele labo bhuti abawu2 abadala abangama-twins bese kuba yilo engimlamayo mina from my mother's side so beza ekhaya nomntana ka-aunt ukhazini wami waye right kakhulu wayengahlala ekhaya i-first born yakhe u-aunt yahlala nobaba wayo so weza ke beze ekhaya kwayibona ama-negotiator indaba zamalobolo and also no-aunt wayengenelelake ezama ukuthi because mina amalobola abantu bakaDlamini bafika ekhaya I think ngabo 7 ekseni kodwa ukufinalize amalobola ama-negotiations baza baqeda ngabo around about 2:30 Sure. u-auntie etshela okhazini obobhuti bami ukuthi never abakaDlamini maba understand ukuthi njengoba bela bengezi ngomqondo ukuthi intandane le of which she was right lapho but into ayisho wayethi mele bazi kwaDlamini ukuthi inkomo iyodwa ku-8,000 Sure. so 8,000 times 11 cows. yes vela amaZulu ke ulokutsholwa ngo11 cows Sure. so wayisho njalo ke thi 8,000 times 11 take it or leave it akunegotiate. Serious? Yes it's akunegotiate la if ukuthi abanayo lo 8,000 times 11 abajiki until obhuti bambaza babonza hayibongeke phela ayikho lento kwa negotiate ke kwakhulunyiswana but nje aphela very late very late And how did you go to auntie to tell her auntie with auntie there's a person that wants to marry me? Auntie, how did he take it? Was she proud of you? Was she akayithathanga kahle mangimtshela at first because mina ngilotsholwe sengisebenza sengino 2 years ngahlala ekhaya ngathola umsebenzi eBhalito yes so ngamuva ke ekhaya ngayosebenza khona ngihlala khona and I understood into eyenza ukuthi angayithathi kahle because ngathatha decision mangithola umsebenzi ukuthi ngizomondlo until ngishada. Serious? Yes. Yabona ingqondo yomuntu ohlungumezekile sengiya understand manje ukuthi lenko lezinto engangizenzelana okwakha indle ekhaya ukuzama ukufaka ama-butler guards emawindini ukuthenga amagrosa umthengela impahla now that sengikhulile sengiyazi ukuthi le nto leyana yayingekho normal but ilento yokufuna i-sense of belonging ilento yokufuna ukubonisa ukuthi no man mukele you understand so ngenza njalo ke ngiqala ukuthola umsebenzi ngangenza sure ukuthi every month ngihamba ngomfakela imali eShoprite ngoba wayengana account bangihola imali 25 ngangiphuma mina ngemall ngangalindi ukuthi 26 or 27 you understand hambe ngemall ngomfakela imali bese ngisenda inamba ke efonini
hayi ngabe nginamanga manje ngithiwa ke akafona athi ngiyabonga. Next. Yes, khona lapho khona I think after 3 months ngikwenzile ngafona ngathi abantu uyayithola yini imali. Wathi angithi ihambile imessage. Ngathi mina yebo ngisho ukuthi Hlasimpe. Hambile imessage. Yeah. Wathi no bengisho ukuthi Hlasimpe nama auntie mhlawumbe awuyibonanga. Wathi hayi ngibonile yini ufuna ngibonge yini? Hawu phela umuntu omdala akabonge enganeni akubongwa nje enganeni phela kade ngibondla ubuhlala la kwami ngondla ubuyisa imali yami engakondla ngayo noMpumelelo. So angeke ngize ngithi ngiyabonga ngibongani kade udla ukudla kwami la yonke leminyaka uzube ngaka manje nge1000 inyana nje sekumele ngibongani ngagcina lapho kumbuza ngaqhubeka nje ngafaka imali ngangambuza until ke the day ngishada ke ngastopha. Sure. So now that you stopped, who was taking care of auntie? Abantwana bakhe. Yeah. Abantwana bakhe. Angazi nami kanjani because nabo angeke ngikhulume bad. Babezama ngithi uyakhumbula ngithi baba abantu abama boyfriends babe nama boyfriends wabo so babethi mebehambile babuye no plastic. I see. So mebuye no plastic let's say mhlawumbe umuntu uhambe ngoLwesihlanu uzabuye Sunday abuye nalabo plastic maybe dry pack amazimba nyana ubonisa ukuthi uphuma kamfana. Hey ngangipheka ke sizodla phela sifamily yonke kodwa ngokudla lokho kudla namagama athi auntie ezami izingane ziyaphuma ziyozama buya no plastic wena msindisa uhlela udla mahala awuphumi wena uyokwazi athi ukuphanta athi gazabi ziyophanta wena uzongile la uthi uyibekela umshado yabona so umuntu omdala mayesho leyo nto kuyi teenager uyitshela ukuthi mayenzeni. Yeah, so sure. And just for interest's sake, did you ever, obviously, during that time when you stayed at home, did you ever report this thing to your pastor? Yes, my pastor knew everything. Okay. But not from me. It was mina ngangisaba. See. Ngangisaba ukuthi what if umfundisi uzikhaya. Mhlasimpe you understand because umfundisi wami noma umfundisi they used to love me. Ngabe ngithanda esontweni. Remember ngiqala enkonzweni ngifunda Sunday school. Yabona? Ngakhulela la eFaith Mission. Ngaba yi-teenager la eFaith Mission. Ngaba umuntu omusha la eFaith Mission until ngize ngishada. So like bangazi impilo yami yonke bayayazi. So babe ngithanda umfundisi wayengithanda kakhulu. So abangani bami la ababe befika mhlasimpe ekhaya anti abaxoshe because I was not allowed to have friends. Not allowed to have friends? Yes, I was not allowed to be visited by abanye abantwana. Yabona? Sure. Wayebashanga amahle nje abaxosha athi hambani zomfundisa imikhuba emibi yabona. So lawo my friends wami ngelinye ilanga ngatshela umfundisi ukuthi mfundisi uNompumelelo uphila sona so wangibiza umfundisi wangibuza. Okunye ngakuphika because ngangibona ukuthi he was very angry. Okunye ngakuphika, okunye ngakuvuma. But nje umfundisi wayelokho eshilo ethi Nompumelelo please ngivumele ngikutholele indawo yokuhlala. Baningi abazali abangaka-accommodate. So mina because auntie wayeprogramile ingqondo yami yokuthi akekho umuntu ongahlala nentandane. Amazwi nje wahlale washo la uthi ngikwenzela umusa ngihlala nawe akekho umuntu ongahlala nentandane because intandane ayiphatheki intandane ayinadanki yabona makwenzeka because babe khona abanye abantu ababem approach auntie becela ukungithatha yabona. So wayevela asho kahle athi ngisho ngaze bakuthatha labo bantu uhambe uyohlala nabo okusalayo angeke ulaste because intandane ayiphatheki. Sure. Uyobuya uze la kumina uzoguqa ucela uxolo. And angeke ngisakuvumela back. So ngangiba naleyo nto leyo ukuthi what if izinto ayihambi kahle phambili uyobuya kanjani ekhaya, which means ngizoba a street kid. And I was still young. You understand? Now sengikhulile I understand manje ukuthi yini eyenza ukuthi umuntu okuyi toxic or abusive relationship angaphumi kalula. Abanye bephume ngoba sebeshonile.
I-abuser ine-tendency yokuyi-program ingqondo yakho ukuthi ngathi nje awunali imuva, awunali phambili, impilo yakho ends here. So I was like that. Even abantu abanga-approachayo ukuthi ozohlala nathi nje ngangithi nje no, ngikholelwa kulento ukuthi hayi man ungcono usathane that you know than the devil that you don't know. Ingqondo yami was like that. Yeah. And where was I'm gonna call it umamncane? Okay. Yeah, ne. Yeah. Ubaba esaphila. Remember ukuthi umama mke washona, angimazi umama. Washona sebezoshada nobaba, sekuney'mpahla nje ababesikhombisa zona ekhaya ukuthi impahla zamama wena wayezogana ngazo la ekhaya. Washona. So baba ke wathola umamncane. Baba engahlali far from ekhaya. Okay. Uma uya lapha yana akuhlala khona ubaba. Kwaku 7 rand taxi. Okay. Yeah. I'm sure ukuthi everything eyenzeka kithina they knew about it. Khona into engingayisho ku-episode 1 ukuthi kunomakhelwane owahlangana nobaba wami behamba nomamncane eShoprite beqhuba amatrola ayithu agcwele igross. Wathi nomakhelwane awudube ucrossela izingane siyabonga lezi ngane ziyahlupheka edlangezo. Wathi baba hey batshele ngiyeza abeze nebhane wheelbarrow estopini. That day was painful because we didn't go university kuma dustbin siyozama. Because sasitshela ukuthi baba uyeza necross. Sahamba sayohlala estopini from 3 until the last taxi yango 7:30 nebhala. Baba didn't show up. Ukuthi maqhamuka itaxi kube yithina esivulayo siqalaze etaxini ukuthi nangu baba. Sure. And sabuyela emuva singabantwana sijabhile inhliziyo ibhlungu silambile because nesazama ukudla kwangalelo langa nokwakusasa sokuzama kusasa, you understand? So wayegrosela kaMamncane. Yeah. Mamncane, I remember that day baba wayenakho ukubuyeza ekhaya yabona. Ayifikile baba ayifike kuyiFriday. Ahlala iweekend yonke. Sahamba thina sa university siyozama ukudla phela ngoba baba ufika ngaphethe lutho vele. Mesibuya nalokukhudla wasithethisa wathi yini lento enibuya nayo yabona because ngempela kwakusuke ngamathambo. Yabo umuntu uma edla eplatini ithambo ungalicabanga kwakuba imili yethu. Ngoba sasiwathatha lawo mathambo amaningi siwahlanganise siwafake ebhakedeni elinamanzi siwawashe sipheke sifake usawoti kube isishebo. So baba ibona lokho kudla wasithethisa but isithethisa into engekho ngoba akasiprovide. Yabona? Bathini bona abantu abezwayo ukuthi babona ukuthi nidla lokho kudla lokho yini lento enidla lokho kudla kwakubizwa ngezitwapela kwakunegama kwakubizwa ngezitapela edlangezo. Bathini bona abantu abangaziyo because my father was well off. Baba wayene double cab. Wayengana double cab kuphela. Wayenenye imoto ekuthiwa iToyota eyiprivate. Wayenemoto eziwu2 baba. Kodwa thina singanazi icathulo zokuya esikoleni. Yeah, so wayegrosela khona ke kwaMamncane ehlala khona. Fika ngelinye ilanga I remember lo suka efike ngalo kuyiFriday wahlala iweekend. Sisayina ke ekseni Monday siye esikoleni sizingane phela siayina. Siayina ngale ayina khona le ayina I don't know if you know it na ekuthiwa umbhadeko. Ayina yasemakhaya le eyinsimbi obasa umlilo uyibeke yeah. Yes. Sasayina ngalo ayina.
leyo ayini uyacabanga ukuthi primary sikwazi nokayina kahle ishisa amashethi sometimes umntwana uyisulanga kahle izoba ubumnyama eshethini eli-white so amashethi wethu nje they were ugly. Wathi baba hayi bona ayina ngale ayina naye sibuza into engekho because uyithengele ubani ayina. Ugogo siba u5 esihlala la ekhaya. No aunt unezingane zakhe. Sonke aunt omnaye kasebenzi. Sonke siphila ngalo 2000 wempesheni kagogo. Wes nogogo yaphuza. So uthe hola already usenezikweletu zatshwala zalapha aphuza khona every day. Wayethi mayithenga impuphu suke seqedile. Sakufunda thina ukuthi upopo okuhlaza uyapheka uwenza ikhari. Sakufunda ukuthi ubanana okuhlaza uyawukha ufake emanzini ubeke estofini upheke udle kube yimile. Going back to baba evakashile. Hey yo. Wafika wathi ayibone ayina nje. Hayi ngizonibela neayina kukho right ayina kanje baba ke wayegude ekukhulumeni ingane zami lezi yabo kodwa engaprovide and thina we were just kids sasimthanda asingazi ukuthi into ayenzayo wrong. Wabuya Monday buya emsebenzini wasiphathela ayina. Sajabula. Papa usiphathela ayina. I remember ngaze ngaxoxa esikoleni ngixoxela omunye umngane omkwakuthiwa uLondiwe. Ngathi yesisi ngine ayini baba usithengele ayini. Look at my uniform. Sijabula nje nje ine crease ngitshela ukubona into ekuthiwa iCrease. Ngathi ine crease baba ungithengele ayini blawa gesi. Jabule sijabule sasiqala ukuthengela ubaba something. You understand? We were suffering. Mina ukuhlupheka wokubona ngiyingane ngiqhamuka. Wes benginomzimba omubi. Manje sengikhulile akusabonakala kahle. Mina nganginezilonda all over my body. Sometimes mengihleli phansi edeskini esikoleni mangisukuma ngizosukuma uniform seyinamathele elondele einqeni emhlanje nganginomzimba omubi. Menganethwa imvula ngivele ngibhedukile lo umzimba wonke. That's why nginama sports asele. Mangamilo isilonda nje la. Lapho isilonda singamili khona but mina singimile. So yeah kwakukanjalo ke. Hayi kanti shuthi umamncane uyabuka ukuthi baba sehlale kakhulu ekhaya. Remember ufike Friday. Friday, Saturday, Sunday, Monday ubuye emsebenzini ubuyele ekhaya. Hayi Tuesday ntambama fika umamncane. Hey samjabulela phela nathi umama. Ayi anti ukuthi akasibulale mayibona simjabulela. Ethi nimjabulela ukuthi umama unenzelani lo muntu enithi umama mazelapi yabona. Thina phela sazi umama nje. Fika umamncane ekhaya. Hawu usajabula, hawu umamncane ukhona. Lele ngale endlini kaBaba. Wavuka ekseni wahamba ke ekseni kakhulu. Wahamba noBaba ngoba beye emsebenzini. Yes. Hayi savuka phela nathi siya prepare silungisela esikoleni sihamba so check ayini endlini kaBaba. Ayiki ayini. Thathile mamncane. Mhla ebuya uBaba wambuza ugogo ngoba ugogo wayesaphila. Wathi hawu Dube ungoyenzelani ingane into ezibhlunganye kanti ade ijabula kangaka ukuthi uBaba uyithengele ayini wena uthengele abantwana ayini aqedwe uyayithatha. Wathi uBaba hayi ayithathwanga yimini ayini. Mina ngiyibone wamusho ngegama kumamncane. Ngiyibone sesikhambile. Yes, eyifaka esikhwameni mangimbuza ukuthi uthatheleni ayina yengane. Wathi ayilezi ingane zakhe yabona ziziningi kanjani zizoyibulala le ayina. Bayijwayele phi ayina. Wait, ayakathathi umamncane. Ithathe uaunt. No, ithathe umamncane. Yes. The girlfriend of my father. Wathi no, we are too many at home. So we will break it. We can't have ayini electric yegesi thina. We are too many sijwayele phi. Sure. So if you ask me nje ngaye ileo memory enginayo. Umamncane bakana abantwana bayingaki? I don't know, but engazi ukuthi benomntana oyedwa noBaba. Okay. Yes. So bebehlala lapho ke noBaba but angimbambeli iqhubu.
ngi-right. Naye siyakhuluma naye. Umntanakhe half sister wami ozala ubaba. Bekade si-university nje. Bengimsiza kakhulu mengithi akanayo igrocery. Graduate 2024 I think eDurban. Ngathatha iflight from Pretoria. Sure. Ngaya khona kwi-graduation yakhe, I contributed, ngambhukhela ihotel. Yeah. Kuyadlula, uNkulunkulu uyasizana. I want us to talk about your self-esteem. Yeah, because all these things are happening. What was happening to your self-esteem, your confidence as a woman, as a human being? Yeah. Yabona uma uyi-teenager, self-esteem is very important. But to me, it wasn't. And that thing of not having self-esteem really helped me. Okay. Ngithi mangibheke emuva ngibona ukuthi lento engabi ne-self-esteem, lento yokuthi angitshele every day ukuthi umubi, unomzimba ogcwele izilonda, umabalengwe, ngibize ngokuthi ngiyi-tiger. Sure. Ethi umabalengwe yiphi indoda engashela wena? Ngekho umfana ongakushela. So leyo nto leyo wayifaka engqondweni ukuthi kule teenage age engikuyona, akekho umuntu ongangishela ngoba engithanda. Wonke umuntu uzofuna nje ukulala nami bese yangilahla ngoba vele ayikho into enhle ngami. You understand? So yangisiza ke leyo nto ekutheni abafana ngibabalekele. I see. Yeah, ngishathiwa nje umuntu ufuna ukungishela, ngangibona into ofuna ukungitholisa umntwana aqeda ngishiya. Yangisiza kakhulu leyo nto. Ngoba na the time ethumelelwa abhuti lo ukuthi akazongicheck ukuthi ngiseyi-virgin na. Ngathi mengirefuse ngithi ayangilali mina lo muntu endlini. Wathi hawa uzokwenzani lo muntu ngoba umumbi kangaka? Lo muntu une-girlfriend yakhe enhle kabi empofu. Wena mnyamana nje uyini wena? Ngoba usanuka amakhwapha nje ungayazi nokuthi i-roll on imalini esitolo. You understand? So those words wafaka le ngqondweni ukuthi one angilutho, akekho umuntu wesilisa oyongithanda, ongishelayo ufuna ukulala nami, qeda ngishiye. Yangisiza ke lo nto ukuze ngikwazi ukuthi ngiqhubeke ngiphathe kahle. All right. So I'm going to go back a bit. Now you are married and you're going to stay with someone. And this person, I'm going to assume, because he's not verbally abusing you, he's not beating you and all these things. Was that foreign to you? And do you think you were relieved? How do you stay in Odlamini now that you've survived all those years in that mess? Okay. Just going back nje lately bit. After i-matric yami ngaba ne-gap year ngithe ekhaya. Yeah. Umfundisi uButhelezi wamisa i-crusade eHarrismith, eFree State. Umfundisi ke menza ama-crusade wengangishiyi because wayengisebenzisa as mawukuthi ngine-guest speaker angayi let's say disappointed like engafikanga. Wayevela afake mina. Sure. Impumelelo uyashumayela ebusuku. Kwasesikhathi futhi kwaseButhelezi. Umfundisi mina wakangitshela kusele day ukuthi ngiyashumayela. Wayengitshela mase kuworship akiwe ezweni. Yo. Athi impumelelo uyashumayela. Azathi wena we ever read mama we bet we ever read uhlala uneverse. Yeah, kwangisiza nakho lokho ukuze ngihlale ezweni, ehlale ebungcweleni. Yes. Because you can't preach ungekho ezweni. True. Yabona? Uzothini phambi kwabantu. True. Yeah. Okay, so amisa le crusade eHarrismith wayengangishiyike futhi bengifunda iBhayibheli esontweni, yabo.
ngakuThembi wasedlakeza akufunda iBhayibheli esontweni so wayengisebenza kakhulu emvuselelweni sahamba ke saye Harrismith anti wavuma hayi kwathi isikhathi wayenganqabeli makuye enkonzweni athi hayi hamba angithi sofuna bathi abafundisi bakho ngiyakuhlukumeza hamba hayi ngahamba Harrismith kanti that was my breakthrough. Okay. That was my breakthrough. Yeah. La mitende 2 weeks hayi kwathiwa extendwe insuku abazalwane bekhala bangale kuthi hayi ningahambi yabo yazi lo tende nasematendeni manje mase kumele nihambe bengafuni nihambe. Ngashumayela wanginikeza I think if I'm not mistaken I think 3 days. Okay. Yeah. Ashumayela ngosuku lokuqala, lwesibili, lwesithathu. Kanti kunabantu la phansi bayayizwa lento ngiyashumayela yebo but there's something about lo mntwana. Okay. Usukapi? Uyafunda? Udleni njengoba ehamba namatende nje intombazane bapha abazali. You understand? Yeah. Hayi bese kuba khona umunye umzalwane la ongibuzayo ukuthi wenzani empilweni ngithi mina hayi ngiqeda matric wami last year so abangithathanga euniversity ngihleli nje ngizama ukuthola ama piece job while ngisa apply for next year maybe ngizothola ispace athi hayibo uyazi ukuthi kune college lana TVET college uzothola NSFAS as long as une matric yakho unanani uzoqhubeka ufunda. I was happy ke ngaleyo nto leyo. Ngathi hayi okay ngizofika ekhaya ngichaze ngafika ekhaya ngayisho into leyo anti nje wathi excuse me uzohlala phi uzorentela obani angingeni lonto. And mina matric wami ngoqede at the age of 17. Yeah. Okay. So I was still getting I grant yama offense. Yes. Asanti le mali engiholayo mina ama offense ukuthi kudliwe la ekhaya akusiyona ukuthi wena uthi yabona okay lapho uholela thina sibayithu mina nobhuti wami omncane so imali iningi vele you understand because ubuyahola ne grant yalabantwana bakhe lapha wathi nje cho awuyilapho ngathi mina yabona la ngihamba ngempela sengamane bengibulala la ngihamba ngempela. Hayi lo mzalwane lokho angifonela akathi hayi lethe into zakho email into zakho ngizokuapplyela hayi na ngempela ngenza fonela hayi bo bakuthathile angithathile lo mzalwane into ongayenza mhlasimpe ungacela ekhaya khona umzalwane engingakuhlalisa naye yabona while now usafuna ama piece job ukuthi ukhona ukurenta nje for 3 months uzokuaccommodate lo mzalwane while now ufuna ama piece job ngiyandla uwashela abantu uzothola lo 400 rand we rent inyanga. Hayi wathi anti hamba kodwa ngihlangene mina mhlasimpe imali engakufakela yona ngiyokufakela noma 300 ukuthi udle enye nenye angihlangene thatha itekisi hamba ngaHarrismith mangifika angitshele lo mzalwane ngisesendleleni ngisesendleleni athi yazi lo sisebe ngithi ngizokulalisa kuyena engazothi uye KZN ngisendleleni ngathi mina Nkosi izobona wathi kodwa ke ngoba usufuse endleleni vele ngizokubeka komunye umuzi abazalwane sikhonza nabo ngizokubeka komunye umuzi while we are waiting for that woman to come back. I said amen. Ayikho into engangiyenza ngakhulekile mina ngisho ngifike emzini womuntu ngangithi ngicela ukuthandaza kuqala okay ngifike ngempahla nama suitcase wami anempahla edabukile yabona nje yama ngifike kulomuzi ngithi nje sacela ikamera sacela ukukhuleka hayi bangibonisa umama wakhona bathi hayi ngikhuleka ngale ndlini ngithandaze kanti that prayer kwakuye breakthrough yami. Sure. Athi lo mama mntanami usindiswe nini? Hayi ngithi mina hayi mama ngisindiswe ngisemncane yabona phela bajwayela besuthu futhi. Athi yazi mawukhuleka ngale besihleli la dining room bengihlala nginepain bayazi la ekhaya ukuthi
ngiphuza igrandpa njalo before ngilale because kunepain la emqolo. Kodwa uthe mawukhuleka while you were praying in tongues, ngiyizwa isuka. Sure. Immediately. Hesi mina hayi musa kaNkulunkulu, hawu ngibe excited nami ukuthi hawu Nkosi yami, hawu mengifikile shuthi uNkulunkulu ukhona umsebenzi awenzile. Athi angikwazi mntanami ukuvumela, ngizwile ukuthi umzalwane usibanibani uyithe uyofuna iroom uyahamba. Ngicela uhlale la ekhaya. Ngiyacela ukuthi uhlale la ekhaya. Hayi ngempela ngihlale kanjalo ke kulumuzi lo. Athi fonela kini batshele ukuthi uzohlala la ekhaya. Hayi ngifone ngisho ekhaya athi hlale lana uanti akuthumele. I think wathumela 2 months lama 300. Emva kwalokho ngiyakhumbula ukuthi ngathi ngifona ngibuza ukuthi anti bayangibuza lana ukuthi imali uzoyithumela nini. Wathi wengane angeke ngondle mina ngifundise ingane engangizali. Ngicela ungiyeke. Ngeke nje ngize ngondle ingane engayizali. Lapho ukhuluma emalini engiholayo ibutandana. Angazi manje ukuthi ngizoyibeka kanjani lento la ekhaya because abasazi isimo sami. Nami futhi I'm not willing to share. Lokhu ngibabuza hayibo ekhaya ufonile. Befuna number kaanti ngithi nje anti unenkinga yefoni ngingafuni ukhipha inamba kaanti. Lo mama until manje azabe serious athi wengane angeke ngihlale nawe la ekhaya mina ngaze ngikhulume nabantu bakini. Ngizame ke ngimbize mama ngimtshela ukuthi kahle kahle mina ngivela ekhaya kanje nansi inamba kaanti ngicela ukuthi umfonele but please expect ukuthi uzokuphendula kanjani. Athi mama la mama wayikholwa la mama wayithandaza. Wathi mntanami uzodla ukudla esikudlayo. Lapho ngiyagibela ecollege mangiyakhona kuselokishini college esetown. I20 rand I think kwakuyi 20 rand ngosuku Ngathi lo mama angisebenzi ngimdala ngihola ipension mina ngondliwa abantwana bami. Kodwa ke sengizothola umuntu engizoshare naye ipension yami. Sure. Ngizokugqokisa, uzophatha isikhaftini umuye esikoleni, uzoba ingane yami. Into engangiyisebenza kulowa muzi trying to impress. Ngangivuka ekseni ebusuku ngithi nje ngicela ukuniwashela impahla, ngiwashe ingubo zokulala, ngiyoklina. You understand? Ngizama indlela ukuthi kodwa ngingabonga kanjani. Bangiphatha kahle kulowa muzi ngafunda, ngangiqala ukuthengelwa impahla esitolo selokhu ngazalwa. College thengelwa ifamily engayazi. Sure. Bangithengela impahla, ngangigqoka kahle. Ngiqala nami ngenziwe ikhanda, umama angenzi ikhanda. Lapho umama ongakwazi ngisho ekhaya, umzalwane nje. Ngaqeda ngaze ngayithola idiploma yami. Ngithi mangibuyile athi makuvalwa igoli athi hamba ekhaya so that bezokubona ukuthi unjani, yabona. Mangibuyile ekhaya kuvalwa igoli anti nje athi unamanga. Awufundi wena uhlala nendoda. Athi ukipitile unamanga uhlala nendoda. I remember sengenza iminyaka yokugcina lapha ecollege. Sekumele ngihambe phela ngivakashile ekhaya. Anti wavele wakhiya indlu, wangikhiyela ngiphakathi qedwe wahamba. Lapho kukude Harrismith usuke edlangezwa. Kumele ngihambe early. Wathi nje angihlangene ngiyahamba mina. Angeke umuntu lokho ethi uyafunda kubene ehlala lento ayikho into ayifundayo lo unamanga. Wakhiya sengigezile ngipakishile suitcase. Ngathi nje not today, Saturday not namhlanje ngiyahamba mina. Ngiyahamba. Okay. Ngavula iwindi kwangabe namabhakla yakatha ngithi ngangakawafaki ngakasebenzi. Mangiwini. Ngaphuma ngewindi nesuitcase lami. Wathi eqhamuke ebuya ekhaya kwakho phansi ke nginyuka intaba nesuitcase ngilithwele ekhanda ngiyogibela amatekisi. Ngamuzwe memeza athi ungaphinda ubuyela ekhaya. Ngavala umlomo nesuitcase. Ngihamba ngaze ngogibela ngabuyela eHarrismith. Impilo yayinjalo. Ngafunda nje ngaze ngaqeda. So ngaqala lapho ukuhila, ukuthola uthando, ukunakekelwa, ukuba nabantu abangithandayo. So uthe ubaba Dlamini mayifika empilweni yami
fike sengingcono yabona sengazi ukuthi uthando yini kunomuntu ongakutreat njengathi isilwane so ufike sekungcono. Okay, so I want us to do something. I'm not sure if your faith allows you, but utawumazi uma. Yes. If your mother was alive and you had an opportunity to talk to her and say, Ma, I wish you were. Yeah. What would you say to her? Yes. Mangimuzwa anti exoxa ngoma wami. Ukhuluma ngazi ukuthi umama was a great woman. Umama wayekholwa. That's why ngathi mangiveza indaba yokukholwa ekhaya wayethi uze nalento shuthi impela umama Mngomezulu wathi shuthi umama Mngomezulu akafile. Uvuke kumpume yabona because into yensindisa ekhaya bayibona ngoma abejwayele ukuthi uma wayethi mayize ukotiza ekhaya esuka ekhaya kubo Sunday wayenga compromise wayevuka esontweni. And my mother was a hard worker. Antu amayijwayele ukuthi umama wayekhonza ukudayisa like me. Mina always selling. Ngiyithanda business. Wayejwayele ukuthi wayethi mayifikile ekhaya wayephatha impahla zoshintsha bese ephatha nezimpahla zokudayisa hamba edayisela umakhelwane. She was business minded. Mama mezoshona washona own hardware. Mama mezoshona washona neinkomo nezimbuzi. But kuyo yonke lonto le azibhenefithe lutho zabantwana bakhe. Kuleyo hardware leyo abafowabo bayidlela balobola abafazi ngenkomo kaMama ayithengele zona yena ethi uzama ibusiness nezimbuzi zakhe. Yeah, so mangathiwa like khuluma naye ngazi ngathini because angimazi. Ngazi ngathini. Ngazi ngathini. Ngifuna uqamba amanga. Yes khona zikhona izimo ezifikayo usho ukuthi kube bekhona umama ngabe mhlasimpe khona into ekhulumayo nami. But mina mekuthiwa khuluma naye angazi ngathini. Yabona? Because mhlasimpe angazi ngambuza ukuthi kubo bonke abantu njengoba bemchaza nje ukuthi she was a great woman. Kubo bonke nje abantu ayengashada nabo noma kubo bonke abantu angabatholela abantwana. Watholela ifamily kaDube. So yeah. I wish abantu bangangidabukela but bafunda isifundo sokuthi abantu besilisa ngiyanicela. This is from me to you. Ningayenzi lento ukuthi manithola uthando olusha nikhohlwe izingane zenu. Yabona? Ningayenzi. Yabona lento isi like ifashion yokuthi kakhulu yazi kuthina abantu abamnyama yokuthi umuntu aqhubeke aphile athathe ispoon adle abe nesapha angayazi ingane yakhe ukuthi idleni. Today I'm sitting here, I'm 33 years old, but I still remember what happened in the year 2000. Into lena engasuki engqondweni eyenziwa indoda iphila. So ungayitshela ukuthi mawungondla ingane yakho unganaki ingane yakho la ya ubaba nomlaya umama wengane.
you are creating a memory engeke iphele enganeni yakho. Mina angimblame kakhulu mhlasimpe nizozwa angimblame kakhulu mina uanti ebuhlungwini angizwise bona. If my father was a responsible man, ngaba ngidlula ngonke into engadlula kuyona. Yeah. Yeah. And let's talk about your father. How do you feel about him? Yani sengamxolela because ukubuya kwakhe ekhaya segula engasakwazi ukwenza lutho mase ezoshona ubaba kunamazi wakhuluma kumina sasiba u2 endlini. Yabona makuthiwa umuntu usezoshona vela sinde akhuluma behappy nize nijabule nithi hayibo usengcono useyaphila suke sezobhoda sibali. Suke hamba lo muntu kwagathi nje ubonisa ukuba ngcono suke sezobhoda. Yeah, so baba kuleyo moment leyo esezoya esibhedlela because washona esibhedlela. Kwangazi ukuthi uyasinda sinda. Ugogo ngoba mdala wathi ake esibhedlela bahambe nangempela few days washona. But ubaba wami ngiyakhumbula ukuthi ngangiqeda ukumshintsha ibhrukwe elaligcwele ukungcola ngoba wayengakwazi ukuyela etoilet. Ngiluwasha lapha yabo. Thuntutha lezi zinto ngiwasha ngezandla zami ngimncane. Kade ngamgeza ke ngimsula ngimncane ngiqukula indoda endala. No one is helping me. Ngimbeke empedini. Wathi nje mayebeke ehlala empedini wathi ume strong ngengisho nokuthi ufuza uma wakho uyamdlula umama wakho. Strong mntanami. Wathi baba uNkulunkulu akubusise. Engazuthi ungathola indoda engeze ukuhlukumeza. Lawo mazwi baba wagcina ukukhuluma nami ngawo. Emva kwalokho ngakusasa wayesibhedlela. Wona amazwi nje ngamgcine wakhuluma endlebeni zami namanje ngisawezwa. Athi hayi bengithi uma Mngomezulu waye strong. Uyamdlula. Because I was young. Ukunakekela ubaba wami ngimgeze, ngimphuzisa amaphilisi. Ngi-understand ukuthi kumele mangiphuma mhlasimpe ngesitolo kumele ngikhiye umnyango mhlasimpe ngoba wayesephazamisekile engqondweni kunezinto ayibonayo afuna ukuhamba abangabantu abambizayo. So kumele ngikhiye iminyango ngoba wayephuma ngisho engaqokanga aphume ngegate nje njengoba wayezelwe. So kumele yabo makhelwane sebayambuka manje kumele ngimdonse baba woza endlini baba woza endlini abuya ngishaya hey ubani wena hey awungiyeke wena lapha akaqokile. Akusinto encane ubona ubunqunu bukayihlo sithi ubona nje ubunqunu bwababa kwamzali wakho akusiyo kunakho ukutraumatizana. Yeah, but uNkulunkulu uyasizana. Yeah. So maybe let me ask you this one before we finish. How are you? Right. I'll say right. What do you feel? How do you feel about everything and I wish uNkulunkulu angamxolela abantu bami. Nami mhlambe mina ngokwami ngibona ngathi sengamxolela. But I wish uNkulunkulu angamxolela. Yabona unezwi elithi ubaba uNkulunkulu uyise weintandane. Ebese ba indoda yabafelokazi. Yabona mina ngoba ngindoda ungangihlukumeza
I know ukuthi indoda yami izodila nawe ngoba mina nginawo amandla. One. But mayesethe uNkulunkulu, ngithi indoda yami izodila nawe because mina nginawo amandla. But uNkulunkulu mayesehla ethi ngiyindoda yabafelokazi. Whoever that touches a widow, uNkulunkulu uyehle uNkulunkulu nabe indoda adile nawe. Excuse me. And also mayithi nguyise wentandane. Kekho umzali ovuma ngengane yakhe. Uyazi nje ukuthi esikoleni ngisho athi abakhlukumeza usizomtshela uba, you understand? So kuleyo case kanjalo uNkulunkulu uyehle esihlalweni ashiye uNkulunkulu abe ubaba adile nawe. I remember, I think it was 2024, ubhuti wami omdala kade yile ekhaya ethi uyobabona ethi ake ngiyedla ngizwe ngiyobabona kade umuntu wagcina. Wabuye lapho wangifonela yabona makukhala umuntu wesilisa bokwazi ukuthi it's bad. Wathi Mpumi ngiyazi ukuthi uanti ukuhlukumezile sisi. Ngiyakucela makukuthi mhlasimpe umbambe ngenhliziyo mdedele. Bengiqala ukubona isiqalekiso ngamehlo. Wathi that home is cursed. Wathi mawucela like uthatha isitulo sigcwala impukane. Igceke liyanuka kodwa wazi ukuthi kunukani. Wathi yo wathi ngeke sisi. Ngiyaqala ukubona ukuthi kunefamily ekuthiwa icursed mangibona le ndawo. Wathi egcekeni mawungena utshani bukhulu bungaka kodwa kunabantu. Ngibuze uphi aunt? Bathi uthi ngifice lezi ingane ezincane lezi uyabona nje ukuthi akho ngisho impuphu yokuthi zidle. Okhazini bami laba abazalo aunt. Mangibuza aunt uphi? Bathi hayi at the age of 59 wahamba wawushiya umuzi. Wahamba ohlala neboyfriend. Akasahlala ekhaya. Usehlala ephuzile every day. Uhlala washiya umuzi nezingane. Izingane lezi ashiye nazo zibhema insangu kwazona. Like ngabona ngathi hey man ngafonela omunye usisi wakhona khona phedla ngezwe ngabuza uthi hayi ugcine nini ngasekhaya wathi hey sisi bengafuni ukukutshela ubad lapha yana. Iyo wathi ayingeke sisi. Ayikho into enje haya. So yeah. Indlela engifila ngayo I wish uNkulunkulu nje angamxolela. Sometimes singabantu besifazane siyayenza izinto more especially abantu abasifazana abanganaNkulunkulu can be so cruel. Singazi ukuthi kunezwi elithi ngiyakushaya abantwana ngezono zabazali. Ngiyakushapa bana kabuhobo babazali babondla. Nganoma ngisho kahle but kunezwi linjalo. So I wish uNkulunkulu angamxolela nje kakhulu. Mayengaxolela yena be right nami ngiyoba right. But so far I'm correct. If aunt is watching this wherever she is, I think she's gonna watch. I don't know. Is it possible for you to talk to her and tell her that camera? Angazi noma ngakwazi ukukhuluma naye ngimsaba. Ngimsaba kakhulu. Sikhona manje I'm joking. Yeah. But ngambuza nje ukuthi ngangenzini. Yabona? What have I done? What did I do? Ukuthi angidlulise kuyo yonke le phina angidlulise kuyona. Angenzini. Ngiyakhumbula ukuthi kwesinye isikhathi wayethi mayijabule ingane zakhe zimbuza kanti kahle wena mama umsondelana uMpumi. Avela athi hayi uMpumi kahle idlozi lami elingamfuni because uMpumi kahle umuntu obiziwe kumele ngabe uyathwasa kodwa uMpumi lokho ethi usindisiwe so idlozi lami lilwa naye. Avela shinte kanjalo yabona. Of which into engekho enough ukuthi ungahlukumeza ingane to that extent ngoba bese uthi uvika ukuthi idlozi lakhe lemfuni. So ngambuza nje ukuthi ngangenzeni
angenzeni. Because ufakazi naye la ekhona ukuthi nangelilodwa ilanga kuleminyaka yonke engihleli naye akazi ngisho unxa wami. Waye ngishaya ngiqiniza odongeni libe namapopo akaze ngiphindisele. Nangisaba nokumbuza ukuthi ngenzeni. Mina uAnti waye ngitshela eseqedile wayekhuluma umuzo sethetha eseqedile ukungishaya ukuthi kahle kahle ngishayelana. Ngangakwazi nokubuza ngenzeni. You understand? Because noma yini engishoyo kwakuthiwa futhi uyagoloza. So ngangakwazi nokubuza ukuthi ngenzeni waye ngishaya zaqede. Kwese isikhathi agcina ngachazanga ukuthi kahle kahle ngishayelana. So how I wish to know nje ukuthi Madube ngangikwenzeni. Yeah. Sure. Yeah, there's a lot we must pick. Do you think if she reaches out now, after seeing all this, do you think you can reconcile? I don't know. Yabona njengoba mangikhuluma ngaye ngithuthumela ngisamsaba. I don't know. I think right ngimxolele early but there was an incident la khona uAnti wacishwa ngigwaza. Kulento le yokuthi athi ngitshontshe imali yakhe. Ngangilele ekamerweni. Yena wayeka ukulala endlini le ngaphandle, yabona? Wezolala leli kamereni ngapha iRDP kina ino 2 bedroom. Elele ngapha. Ingane lezi ezincane ukhazini mami laba abancane nothi abadala belele la dining room mina ngilele ngapha ekamereni. Imbhede u2 nomunye ingane kakhazini wami ilele komunye umbhede. Ngilele ngibheke phezulu kanje. Angazi kwangazi ukuthi kunento engiphaphamisayo. Ngivela ngaphaphama ngavula amehlo. Mangithi ngivula amehlo ngivuka angithi kuyakhanya kunonyezi phandle so kuyakhanya nasendlini. Ngiphaphama amehlo aqondana nawakhe. Umeduze kombhede. Ukhulumela phansi uphethe ummese. Uthi ngizokubulala. Iphi imali yami? Angaze ngiphendule. Yabona uvuke ebuthongweni uvela ufreeze. Angaze ngiphendule, angaze ngikhwehlele, umzimba nje wavela wafreeze wathula. Waphinda futhi okwesibili wathi ngizokubulala. Phethe ummese kanje. Ngifuna imali yami. Ingqondo yami iyasebenza ukuthi kodwa uNkulunkulu kanti mina ngenzeni? Kanti Thixo ngenzeni kanti? Yini engiyenzile? Why sengaze ngizofa ebusuku ngenzeni? Uyazi inkosi ukuthi mina uAnti angaze ngamtshontshela ngisho 1 rand ngisho kuthiwa uphuzile mhlasimpe waqathaza u10 rand kwakuba yimi oqala ekseni Anti naku u10 rand wakhe angithi ngizama to please her ngizama ukumbonisa ukuthi angisiyo lento yabona wakhuluma kanjalo ekhulumela phansi ethi ngizokubulala iphi imali yami akusho lokho 2 times emva kwalokho wangibuka uphethe kanje uMessi engibuka ngqo emehlweni ngabona ukuthi yabona nje manje la ngiqondene this is not my aunt ngiyamazi uAnti Yesu unenhliziyo embi yangihlukumeza but this is the demon njengamanje lengiface nenayo njengamanje uSathane ufuna ukuqeda ngami manje I know yes my aunt unayo inhliziyo yakho unakho ukungihlukumeza unakho ukungishaya unakho ukukhuluma izinto ngami but this is devil himself ungizoqeda ngami angazi kwenzakalani ngagcina nje sibukana kanje naye emehlweni kungekho okhulumayo after sesho nje lowo mazwi awu2 aphinda kabili uthi iphi imali yami zokubulala maqede angazi wasuka nini ngagcina nje sibukana kanje kwazange kuphinda ngilale kwaze kwasa and ekseni she behaved like nothing happened
like nothing happened. Wayekhuluma nje xoxa, hey wempuma washa izitsha lapho. Hey nipheka nini wengane? You understand? Ngathi nje ebusuku nothing happened. Ngazi ukuthi ayikho into ayikhumbulayo. Few days later ngaqala ukuba nama suicidal thoughts. Ngathi kunokuthi ngibulawe umuntu ngcono Nkosi ngivele ngife kunokuthi ngiphile lempilo because now it's no longer abuse usefuna ukungibulala. I remember kwakuyiSunday ekseni. Ngathela ibleach, iOmo bleach enkomishini yayi white. KuyiSunday. Kwangabo past 7 kanje. Lapho seke ikeyboard ayizwakala ke ekhaya. Sengiqalile ngezwe ikeyboard ngezwe ama intercessor ayakhuleka. Ngathi nje Nkosi uyazi ukuthi kusukela ebuncaneni bami bengumntwana okukhonza kangakanani, but in return ungibeke kumuntu ongiabuser every day. So Nkosi mina ngikukweliti ngcono ngife namhlanje. Ngayithela le jiki and ngayenza sure ukuthi angifuni even ukubhala incwadi mangihamba because ngiyibhalela abantu, who cares? Ngayithela le jiki qede ngayibeka la ekitchen. Ikamero ngiyangilala kunaleli qondana nekhishi. Ngangena ngizama uma ngigqoka ina dress. Ngizama ukuthi ngifuna ukugqoka ijacket ezovala yabo nengubende ukuze mengiwa. You understand ukuthi ngumntwana omncane but I still care ukuthi ozongena angaboni izinto yabona. Ngathi mengisagqoka kwavele wangena ubhuti wami omncane ephuma enkonzweni kade beyoxhuma isound bebeka nezitulo enkonzweni. Wangena wathi Mpume uyivaleleni ifoni. Umfundisi kade kufonela. Ngithi mina umfundisi ufunani? Ubuza ukuthi waye ungekho ku intercession and umfundisi wayengakaze wayenza leyo nto. Ngakwesikhathi ngangifika nje sokuthi ngifike late ngabo 9 wayengakaze umfundisi angibuza ukuthi why ngezange ku intercession, why ngifike late lutho. Wayengeke nje bakazi baba but that day ngoba ngifona mangivalile vele. Wathi ngicela ubele kumfundisi ngoba ukwatile enkonzweni uyakufuna. Wathi mina ungifunelani? Wathi angazi mhlasimpe phela wena uzoshumayela namhlanje. Yabona ingqondo yami vele shift same time kulento ngathuswa ilento ukuthi ngizoshumayela namhlanje. Angazi nalo jiki ukuthi yaphelela laphi but that day ngangihamba. Yeah. All right. Do you have anything else to say before we finish? No. Ilokho nje bengikushilo ekuqaleni ukuthi if baba was a responsible man. Mhlasimpe ngaba ngidlulanga kulento. But anyway, ngiya-understand ukuthi ijene yami kwakumele ukuthi ngidlule. True. And it's very important to understand your journey as a Christian. Because kunezinto ezothi ziyenzeka. Understand ukuthi no, it wasn't about me. But nje ngangiyivesele eseduze for God to use. True. So nje kubalekile uke understand ijene yakho. And lento ye-abuse, one thing about this thing ye-abuse, ayihambi yodwa, ihamba ne-spirit of rejection. Esithi noma siphelile abuse but the spirit of rejection sikulandela. Ngiyibonile leyo nto empilweni yami and I'm still praying about it. Yazi mina ngino 13 years experience ngisebenza different department ema officeini, secretary, PA, project administrator, receptionist, wonke la ngisebenza kwa procurement, fleet, wonke lama department. Kodwa kulo 13 years angaze ngibe permanent in my life. Sebenza ama contracts, angiyazi ipost permanent. Ayaphela lama contract namanje iphelile. Ngiye kuma interviews
Lo nyaka I think sengihambile ama-interviews 4 for ama-permanent post. Vele kuthiwa hayi ube unumber 2. Bangangithathi. So yeah, I'm still praying about it. We believe God for grace. Amen. Yeah. So just before we close, I want you to pray for anyone that is listening to this, who is really going through the things you went through. Some of them have went through it, but it's still very fresh in their minds. Yeah. Some are really struggling because they can't move on. Yeah. You will pray and then we will close. Okay. nguNkulunkulu ophilayo. Ngekho njengawe. Ngubaba singabantwana. Sazi kangcono. Sazi ukudlula thina sizazi. We come before you. Nakho konke ubuhlungu esidlule kukho nesidlula kukho manje. Sibonga nje Nkosi ukuthi wena uyasazi. Futhi you have good plans for us. Kusiwa amacebo ukusilimaza kodwa amacebo ukusiphumelelisa. Thezweni lakho Jeremiah ngakwazi ngakubeka uba umprofeti ezizweni. We believe uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi noma ngabe yini ongibukele namhlanje umuntu adlula kuyona, you God une purpose ngempilo yakhe. I pray mongcwele ngikhansela even moya suicide because of inkinga abantwana bakhe abadlula kuzo. Wena Nkulunkulu phoselana kimi zonke inkathazo. Phonsele kimi yonke imithwalo. Mina ngiyakuniphumuza. Uyongcwele siyaphenduka. Siza kuwe siyaxolisa, siyaphenduka ngokwenza isono sokukhathazeka. UNkulunkulu wethu ongcwele ukukhathazeka kukhona kwethu. Ukhathazeka uyona. I pray moya ongcwele. Bantwana bakho uNkulunkulu wethu onamandla, abanye emakhaya bafuna imisebenzi abayitholi. Banye bahlukunyezwa abantwana ababazele. Athandaza uNkulunkulu onamandla wonke. Deliver them moya ongcwele. I pray egameni lika Jesu ngoba ubonakale Nkosi ephilayo, Nkosi enamandla. Kuwa yikho intshabiso, kuwa yikho inkohliso. UnguThixo izolo namhlanje yebo naphakade. Kwazi uguquke uNkulunkulu wethu ongcwele, themba lasendulo selavela ubala. Baba wethu onamandla wonke, namhlanje ebusuku siyathandaza uNkulunkulu wethu onamandla. I pray mongcwele for even uanti la yakhona uNkulunkulu onamandla wonke. Whatever pain uNkulunkulu onamandla adlule kuyo yamenza zonke lezi zinto, moya ongcwele may you deliver her. Moya ongcwele I pray even for abantwana bakhe, may you deliver them. Ngegama lika Kristu Jesu ophilayo namandla, Baba wethu ongcwele, sikunikeza udumo ke Nkosi ephilayo, sikunikeza udumo. Wena wedwa onamandla ongavuma ukubunyawo lethu lishelele. We believe Lord ukuthi uNkulunkulu wethu ongcwele kuwe Baba wethu onamandla konke akukho kwahluleka egameni lika Jesu Kristu inkosi. Siyathandaza wena wedwa ophakeme, wena wedwa onamandla, wena wedwa othambekile, uyinkosi ephilayo, uyinkosi enamandla. Amadolo onke ayaguqa kuwe, even amadolo okuhlupheka ayaguqa kuwe egameni lika Jesu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu ongcwele, we pray uNkulunkulu wethu onamandla wonke, deliver uNkulunkulu wethu onamandla wonke abantwana bakho
egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Avula iminyango evalwe isitha, uNkulunkulu wethu ongcwele, egameni likaJesu. Wena uyinkosi ephezu konke, uyinkosi enamandla, ndoda emanxebanxeba, wasifela esiphambanweni. Baba wethu onamandla wonke, thatha udumo lonke nobukhosi bukufanele egameni likaKristu Jesu enkosi. We thank you Baba wethu ongcwele osithandayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla wonke ebusuku, uthembekile ngekhathi zonke, umuhle uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga ke, thatha udumo lonke lukufanele lonke egameni likaKristu Jesu enkosi. Lord, we thank you in Jesus name. Amen. Amen. Unfortunately, we've come to the end of this session. Please don't forget to like, share, subscribe. Amen.